Sanibona. Igama lami mina nguNhlakanipho wakabekwa. Ngizalelwe eMaritzburg ngakhulela khona. Emphithi. Emphithi. Nawanda umphithi madoda eThekwini yini anti madoda? Awukukhe phezulu nje lapho wenze njani? Mfethu kusho ukuthi la eThekwini silethwe izinto ezifana njenganalezi njenganamanje njengoba nje ngijabona ngikwi-platform la ngizokwazi khona ukuthi ngiqwashise nabanye abantu ngikwazi futhi nokuthi ngisizakale. So manje indawo njenge-Maritzburg uthola ukuthi indawo ekanjenganalezi zivela kancane. Yeah. Zivela kancane nje. Mawunenkinga efana nale yethu ugcina umuntu nje ukuthi nje uzozilwela ngendlela ozolwa ngayo. Mhlambe ke mekugcina kulunga, ugcina kulunga. Yabo. Yeah. Kodwa into engiyibonile la angakabi nesikhathi esiningi nje ngifikile mhlambe usuku lami les-10 namhlanje. So manje ngiyabona ukuthi uyabona manje sesilaphi sekufanele ukuthi ngisizakale. Yabo. Yeah, into kanjalo. Yeah, ngeke akuzwa uqhathanisa ukukhuluma indaba ukuthi iMaritzburg ngakwezomphanto ithanda ukuba inkinga. Ugcina uba necompetition nezinto ezizinsiza kusebenza kuwena uma uqhathanisa neTheku. iMaritzburg iyinkinga kakhulu. Usize wayo nje idolobha elincane. So manje uma umuntu osebenzisa idakamizwa ugcina uba nenkinga manje uthothi nazi idakamizwa ngala ziyabiza, i-rent ngala, ukudla ngala. Yabo manje lezi zinto igcina seyikhompyutha zo3. Yabo sekufanele kube khona ke manje okuyekelelayo wenze okunye. Ngasikhathi uyekelela kodwa nje kugcina kuukudla okuzosalela emuva. Nje ngiyacabanga ukuthi uyangibona nawe ukuthi nami ngehlile angimkaka kahle yabo. Ngehliswe ikona mfethu ukuthi kugcina sekune competition and isikhathi sometimes ungathi unako ukudla kodwa ugcine ungakudlanga through ukuthi isikhathi nje sokuhlala phansi upheke wenze into ezikanjalo asibi khona impela mfethu. Uma useyidakamizweni asibi khona. Kahle idakamizwa zidala ibhizi. Kahle idakamizwa mfethu into kaSathane nje mfethu. Futhi mina ngeke ngibone ngathi targetela abantu aba-brave nabamahero. Kahle yabo lento uSathane usuke ebona ukuthi uphathisiwe. Khona nje into enkulu uNkulunkulu akunike yona ongakwazi ukuthi ulekelele usize nezimpilo zabanye abantu. Emesethi uSathane ngizoyivimba leyo nto. Ayivimbe ngazo ke idakamizwa. Hayi futhi lapho ke awudabula. Yabo. Ngoba ngisho ngaqhamuka kumuntu uthi uthini. Mase kwaziwa leli gama lokuthi usebenzisa idakamizwa. Into yakho nje yonke oyikhulumayo oyenzayo ayibisathathwa njengento enevelo. Siphila impilo kanjalo ke la kufuneka ukuthi khona uziprove ngempela ukuze into yakhe ithathwe. Yabo. Oyishoyo oyenzayo. Yazi ngobula eThekwini ukwalashe manje. Ukwa10 la umgodi ugcwala khona. Okay. Ukufa kuseduze futhi manje ngoba usula. Kuseduze ya. Yeah. Bakhona yini abantu mhlawumbe beke bakuchazela ngokuba yiphara laseThekwini ukuthi kunomngozi omngakanani? Ngake ngayibonela. Since nami ngikhona la eMadragsini ngeke ngaya e-rehab. Kone rehab ekuthiwa kukwasiza abantu Kastekeni ya. Ngitheme ngibuya khona ngashawa yikhathi sagcina silale police station. Yazi ngokunganaki nje ukuthi mekusa yabo. Mhlambe nje I think it was round about past 5 lapho. Athi omunye umfethu asivele siyo hike la ngenzansi. Nami ngokunganaki ukuthi kodwa manje kusayisekuseni kakhulu yabo. Hayi sihambe siyo hike lapha ya. Asibuyanga nezikhwama zethu. Yabo? Begijima nje phambi kwabantu nje phambi kodriver bama taxi nje begijima nje abantu. Uningi nje mfethu kodwa kwangenzanga ngabona ukuthi sengazuthi level ye crime la ihigh kakhulu and ever since ngifikile la kunalento ukuthi ngiyabona ukuthi umuntu angafa noma inini. Yeah. Uke waye rehab. Ngabe yini yakwenza ubuyele edakameni ubuye rehab ngabe yini
le yakwehlula? Sengibuye rehab ngaba right nje yonke into yahamba kahle ngakhuluphala ngagain trust ebantwini kade sebeluzi hope ngami. So into engishayayo unemployment and a space where njengomuntu o grown up ozokwazi ukuthi wenza izinto zakho ngokukhululeka, uyabona? Angithi uyabona uma ngabe usebenza ukuthi uyakwazi ukuphuma mhlawumbe uye flatini. So mase unganganathi mfethu kunaleyo pressure nje mohleli nabo sisi bakho yabo ama siblings like uhleli nje endlini weqiwa abashana la uyabona nje yonke leyo nto leyo. Uma umuntu wesilisa ke special uba naleyo feeling ukuthi hey ugcina ngathi uyadepresseka uyabo, kuba into kanjalo. And manje mawungena ngala ubuyela mhlambe angani uma ngasebenzisa igama loku backslide yini mawubuyela ngala khuluma nje noma yini bafuthe ekhaya. Mawubuyela ngala mfethu into eyenzakalayo awubuyeli fast nakhona kuba into eyenzeka kancane yabo ugcine nje kwaphela uzoba nalento ukuthi awuthi ngeke ngiyoshaya nje ngithi ukususa lento emqondweni lese ngiloke ingidla ngiyicabanga yabo. Mina leli drug ngalifanisa nenyoka. Inyoka mfethu isuka iyichwane, yazi mengabe usechwaneni lenyoka manje ngithe libambe kanje ngesandla ungalibamba ngeke lize likwenze lutho ngoba ichwane, kodwa moloku lipha ukudla likhulu ngelinye ilanga uyothi uyalibamba kwenzekeni. So idrug likanjalo ke idrug the time ulifaka egazini kunenyoka ekhulayo la esiswini sakho. The time uqhubeka iyakhula ukuthi ngoba isayi infant once yabo ama stages okukhula iqinisa igain power ke manje isithi yazi ukuthi ngimtshengisa ukuthi ngikhona la esiswini sakhe and uzozwa ngami. So idrug likanjalo uyakwazi ukulintshontsha lenyoka ithi kade ithi yakhula uphinde futhi ungabusayincelisi. Ngizama ukuthini ke lapho ukuthi bakhona abantu othothi mhlawumbe ubhema kanye ngenyanga akabi addicted kodwa inyoka le ikhona and njengoba loke eyipha uyayikhumbuza ukuthi iyaphila. Ngelinye ilanga uzoba nemali ashaye namhlanje ashaye eksasa ikhule kabili. Yabo lento njengoba ngikutshela washaya insuku zalandelana noma wayishaya yona yalandelana sithi nje ngosuku wabhema mhlambe ama capsule awu5 should lenyoka ikhuliseka u5 and izokubamba Jomani yabo iyabambana iyabambana yona mfethu uvele nje na ubambe futhi ukuthi yazi manje isingibambile ngoba uba nalento ukuthi nje uzizwe nje discomfort yabo ukuthi nga discomfort uyazamula yabo ugcina ubona phela umuntu nawe uyabona ukuthi oyazini ilento le shuthi sifunenye yabo mase uthi yazi na uthi ngiyithulise manje ngiyithenge manje ngiyithulise ube neplan ukuthi maybe month end ngizobona udokotela usibanibani hey gcina sekuyintsaka avubela nalabo dokotela laba yabo. Mina umntwana engake ngajola naye khona lapha emgaqweni wale ngaphezulu wangitshela ukuthi usethenge 11 methadone 11 methadone wangithi kubalisa ngingakaze ngiyithenge even one yabo wathi naye ubuya ku 11 awumsizanga and manje ngayidoubt lento kunabantu aba celebrate ukusizakala besizwa imethadone one bodlela wasizakala yena yabo ngagcina manje ngingazi noma ubuwiki bakhe noma ubuwiki bemethadone kodwa ngabona ukuthi hayi yazini noma ingakhona into solution eproblemini osukunayo wena mongathandi ngeke phela ngeke lento ikusize ngenkani nayo yabo ngeke ikubambe ikusize uwe kufanele ukuthi uadapt to i-change uyayibona futhi ngisho ngahanjiswa kodokotela bawu20 uma wena ungakavumi ngqo onenkinga ngeke usizakala angeke uzusizakala inkinga iqala ekutheni wena uvume ukuthi unenkinga yabona kulinganiswa ngoSathane uSathane naye I'm sorry ukukhuluma ngoSathane mfethu yabona kodwa uSathane kuthiwa
wena mawuthi akekho ethi ujabulafi neproblem iki kanjalo the time ungakayiboni yabo once wabona ila iqala khona ke umshikashika so istory sami sikanjalo ke mfethu kusukela nje eqaleni ngikhula aqala ogwaye ngifunda standard 4 koSinamuva le ema primary yazi kufika abangani bami ngihleli kwenye indlu engenzansi kwakasisi kagogo bafika neStuyvesant bafika neNtsango yazi kwaba khona into ethi mfethu angike ngiba disappoint nje ngithi angifuni ukubhema akangincenga ngomunye umfethu ekuthiwa ubonga ngiyamkhohlwa isibongo ngalelo langa sabhema nenkantini mfethu sahleka mfethu yazi uhleke nje ukubona igwinya nje liphuma amafutha mfethu yabo manje yabo leya feeling yayizolo meni yintwana leli lokwakuhleka lokuya niyakufuna nakusasa nina akakabi addiction yabo ukuthi usathane ucraft kanjani ukuthi wonke umuntu uzombamba ngendlela azombamba ngayo hayi ukuthi uyozubanjwe addiction thina sidonswa ile yafani ebekhona kade isitawu sathana sathi manje mase sirealize ukuthi hayibo sasibhema intsango sesowonsa ngweni akusaphumeki hayibo leyo nto and manje lento ugcina usele wedwa yabo fana lento njengokuthi uhlala nomuntu one tuck shop akufundise lento ukwenza islimi yena une income wena unayo income makwenzeka inkinga la wena usakwazi ukuqhubeka uyithenge lento yabo so kahle idrug infected abantu abanendlela eqondile ye-income mongenayo indlela eqondile mfethu uzogcina wenza into ezamanga yabo uzogcina ushawa futhi abantu mayithiwa idrug ufe likhiphana ngisho emsebenzini nakho nento eqondile kodwa ekugcineni liyakhipha because lona lifuna into yamanje alikwazi ukulinda umholo wenyanga njengoba usho ukuthi inyoka ngoba lokhu uyikhulisa kufika isikhathi lapho khona isingapheki kwakho sekuyiyona manje kukhombayo idrug mfethu noma ngeke ngimention mhlambe ke amagama einkampani kodwa ngeke ngasebenza into enginothisile kuma graph amaningi ebengiwashayo uthotha kuphunywa kuleyo nkampani kodwa uzophuma wena yabo uzoyithola futhi indlela yokuphuma ayizwe leyo nto so mina ke bengisebenzisa iphi indlela khona nje la kade ngise mall khona emall bengiyishintsha ibhibhi ngiyigqoke ngaphansi ngigqoka ijezi ngaphezulu mase ngifaka isimfonyo ngifaka isigqoko ngifaka izibuko ngihambe ngiyothenga kanti ibhibhi yavela la ngo-red yabo ngelilanga ngiyaphuma naye imoto nse uyapi indoda ngithi mina hayi manje ngifuna iroom ngathi thiwa yazini khetha phakathi kwaleyo room othi uyoyifuna nalesipano sishiya la ngemuva ngoba siyazi ukuthi akho room oyoyifuna wena ukhona into oyoyithenga into sesiyazi ukuthi yini oyoyithenga yabo ukuthi kuba kanjalo igcina manje lento kufuneka ukuthola indlela ukuthi uzoyithola kanjani and ipane eningi street ngempela lento ukuthi nje uzophuma kwakhona futhi la ngisebenza khona endaweni e-retail so lapha bekufanele ukuthi ngithathe itaxi fast ngiphinde ngibuye futhi ngetaxi should mekuze kwadlula ikhathi zama-taxi ngingayitholanga mina idrug yami angeke ngisayithola sengoyithola ngakusasa uyayizwa so kufanele ukuthi nje kube fast kube into ukuthi before nje abo past 7 ama-taxi engakapheli umbheke usupervisor uthi hayi ngeke akanakile nangu usazenzela into zakhe 15 minutes usula yazi 15 minutes kube ngathi ubuse toilet yayizwa leyo nto so nje umqondo womuntu obhema ama-drugs uvulekile ama-drugs awabhenywa ngamandla kuphela kufuneka uvuleke nala emqondweni yabo ukwazi ukubona izinto njengoba si-recycler senza zonke izinto yabo kodwa mfethu finally kuyimpilo engekho mnandi iya-exhausta ugcina ubona nawe ukuthi ngeke ngiphile le mpilo over and over yabo kuyogcinaphi yabo leyo nto umkhuleko wethu kuhlezi ukuthi nje engathi uNkulunkulu angakusiza ukwazi ukuthi uzimele ube independent
at least ke from there maybe kusungakwazi ukuthi ulwe nayo ki addiction ayibona yona uqala ufunda u4 Yes. Niqala onsango niqala ogwayi yes okuyinto esenzeka namanje ezikoleni abantwana basaqala izinto eziyobagcinelisa emgaqweni yeah angikho ke lapho ukukhula kwamabanga akho uhamba uzofika phi kushayisana kanjani phezulu ukuthi ugcine manje impilo yakhe iphelele emgaqweni ngokukhula kwamabanga ngokukhula kwenyoka ngapho ikhulisayo okay kushuthi ngalesikhathi ngifike high school kuyashintsha ke bekogwayi lapha noNtsango yeah hayi ema high school ke sekukhona ke nama Menrex yabo sekukhona nento ezikanjalo ema high school yabo futhi ngiyacabanga nokunye ngabe sasikusebenzisa ukuthi sasingenayo imali yabo ngena ke kuma Menrex siyabhema yabo siphume ema high school akukho kongaphezulu kwalokho yabo kodwa mina ke ngaba nenhlanhla ngoba ke ngiphuzile ukungena kuloku kwamahunga nani yabo yeah into nje mhlambe engene kuyona boma 2016 I think angisakhumbuli kahle unyaka kodwa la ebengikhona before ngize la eMaritzburg beyingekho yabo so kuba yileyo nto nje ukuhlohlana nabangani kodwa ke mina ngifika ngiphuma eNewcastle ngiza la uphume eNewcastle kanti ya akukhona nje isimo sasingibeke khona lapho so mengibuya ababuyi bephila abantu eNewcastle mangibuya mfethu ngo 2016 ngithola isipani yabo isipani sami sisebenza ka Edcon not as in sisebenza khona ngqo kodwa sisebenza into no Edcon phakathi ngoba sasenza ama account ku Conospet yabo so manje ke la into eyenzakalayo kunobutsotsi obuningi hlezi sinemali yabo yeah lo sisi uyasithuma akathamba usebenza eMidlands Mall hamba usebenza Hammersdale hamba usebenza eHowick hamba usebenza eDindeli Mall hamba yabo kanga ukuthi naseThekwini kodwa manje akakunika imali yokugibela uyazibonela ukuthi wenze njani and mohlulekile wahluleka kwaze kwabi kabili ekuthuma kulezo ndawo yakugxosha so lesa sipani sona ke mfethu esaba nomthelelo omkhulu ekungibuyiseleni emadrugsini ngoba eNewcastle hayi bengi-right nje ngumfana o-right ngingazenzi zonke lezi zinto lezi lento iqala nje ingakho ngize ngithi mina mengingaphuma eMaritzburg kuba ngcono ngihlezi nginaleso siqubulo yayibona leyo nto mangibuya ke la eMaritzburg ke uqale kumshikashika yabo ngingeneke kulezi zinto ke lezi yabo njalo mesiye esipanini ngiya emall sidlula la ngasematsheni yabo ngokuthi mina ngumuntu obhemayo ngithi hayi awuthi ngeke ngene ematsheni ngishaya nje noma inkawuza yabo mengifika ematsheni hayibo khona into ebhenywayo la manje kodwa lento strange angiyazi angaze ngiyibone ngagcina mina kufakwe ebhodleleni yabo hayi manje kuyasongwa manje khona nabaphethe ngathi kwamafoilanyana yabo ing excited nje lento ngiyibuka ukuthi hayi mase ethi omunye umfethu hey mfethu awukushayi yini uroster njengoba uqaqa ngegani ngithi mina yini uroster athi awawazi ngisho uroster a roster yabo ay yazi mfethu into mongayazi ufisa ukuyazi ke manje yabo kwenzeka kanjalo angazi igcinaphi kodwa mase ngigcina ngimnika i50 hamba yothenga yazi sayishaya lento ngathi sengiseTexini ngazizela ngafika ekhaya kwakunegostanyana nje bayangithethisa nje mfethu ngizilalela ngizwa nanokuthi bathini yabo so manje igcinisa lento awuthi ngeke ngiyithole yazi lento engiziswele amajita awuthi ngeke ngiyithengeleke manje sengiyithengela ngedwa ngoba ngumuntu okwaziyo ukushuka ngizoyishukela ngiyisongele ngiyibheme nje ngedwa nje ngihlalele khoneni kwenzeka kanjalo yabo nayo ngizosebenzisa phela iopportunity yabo ngoba izinto zasathane vele lezi igcine kubamba kodwa nje mina ngikhumbula kahle ukungena kwami kwaba abantu abangicela nje ngibathengele ngiziphuzela utshwala mina okokuqala ngqakeke lapho ngase ngadonsa kabili nje before lese kade ngisixoxa Kiss and Mary
hayi yazi ngathi nje yabo le ngizoke ngiyishaye kahle mase ngiyingedwa ngifuna ukizwa ngibonile futhi bayithengephi ngizobabeka nje bangaboni ukuthi ngiyayithenga babo cha mase ngiyoyishayela nje yona mase ngifika elokishini yabo njalo ke mose thawini engathi ungadlula kuyona yabo uthe le yampahla le yabo kwenzeka kanjalo mfethu mhlawumbe ungabona ngihleka kodwa kuyinto engekho nje ekutheni mhlawumbe I right ayinto engekho right yabo ngoba into emayelana nokuthi umuntu impilo yakhe ishone phansi idestroyeke yabo abukho ubuhle la ngangitshela umngane nami mfethu uAndile Silele lapha emgaqweni ngomunye unyaka ngithi mina endoda yabo ngiyakuzwa kodwa into eyosiza angeke ukwazi ukuyeka ama drugs usasemgaqweni engazi ukuthi at least ungathola iroom yabo noma ngathiwa ichip kanjani ngisho ngathiwa eyodaka noma eyothayela la uzokwazi khona ukuthi urelax yabo ugeze udle lapho sokusuyinqobile kodwa manje mawusasela uphithizela kanje la hayi khohlwa mfana ngisho ngakuthengela imetadone ngikuthengele le mhlambe ngaphezulu kwale nkomishi uzongaphumi khona imetadone through ukuthi uhlele endaweni eziphithi njengedolobha la kukhona futhi inhlobonhlobo zama drugs nenhlobonhlobo zabantu osuphile nabo nibhema nabo abayithatha kancane nje lento ukuthi wena uthi uyayeka baze bagcine kwawena uyibonisa ivelu lesi ugcina yabo nje kade sasizama naye umngane nami lo bengimusho ngeke ngisaliphinde igama lakhe kodwa nje uthola ukuthi manje akwenzeki ngobani i-environment esikuyona iya contributor nayo yabo kodwa nga decide nje ukubuyela ekhaya yazi ukuthi nje bangamukela nasekhaya yabo ngathatha isibindi nje ngathi hayi angeke ngibuyele ekhaya bangamukela ekhaya 2 days 3 days 4 days ngingasebenzisanga muthi ngaphoquza nje ngaphaquza ngajuluka ngamanzi kwamanzi amashidi kwawo kwaba right yabo so nami mfethu I'm very disappointed manje mase kuphinda futhi kwenzeka kanje yabo sekuphinda futhi manje ku reverseka kanje sengazi ukuthi yazi omunye angazathi hey wenza podcast kushuthi kahle uhappy ngalempilo asebuyele kuyona kanti ubuyele I'm very sad ngibuyele ngoNovember ngonyaka odlule last year kodwa ke bengumuntu oyisebenzisayo occasionally yabo ukuthi nje yabo menginayo imali ngike ngithenge yabo kahle nje ngisho ngithi unyaka lo yabe bengubhema wonke kodwa ngalendlela engeke ngayichaza ukuthi mhlawumbe uyibhemele kanye nje ngalelo langa yabo bekuba into kanjalo kanti lenyoka iyakhula ngayizwa leyo ngibamba nami manje lenyoka mesiqala ukungicontrol ukuthi hayibo yazi yabo awazi wathi yontshontsha mhlawumbe wabanjwa washawa hey izitori zokutshontsha bekike ngiyixoxe ngihleli nefamily yami nodadewethu noma hey mina mfethu ngokuthi phela ukule drug ngigcine nami sengike ngitshontsha impela yabo kodwa ke bengicalculator ngempela mengiyontshontsa yabo kunesiwombe nje isigameko esi1 engiyaye ngisixoxe ngangasixoxa kwenye indawo la ngangiyi-speaker khona futhi yabo ngibiziwe la kushuthi usecurity yabo kune-prime stand la mfethu ayi angazi noma i-digital noma injani le-prime stand ngendlela nje toys ngayo yabo and ngiyabona ukuthi yabo le-prime stand mhlawumbe boma 2.5 obani akuyona nje i-prime stand nje yo-100 rand le yabo nginothisa ukuthi akangibonanga lo security yabo ngisho nale mase ngivele ngiyayihlalela phansi ngimlinde nje yazi ngilindeni uzuboneka ukuthi leli drug lithumana kanjani leli drug likwazi ukukulindisa umuntu ozophuma ngo10 emsebenzini wena umlinde ngo7 aze aphume emsebenzini
so mina ngilinda ukuthi lilaleke leli security angilindile ukuthi liphume yeah ayi ngimboneke esezovala avala umnyango avale khipha abantu avale le gate engale nali ikoyi ngala nali elinye ngala suke kuleli kanti uzothatha ifoni ngala uyabona ngitshethe uya patrol abuyele emuva afaka ama earphone angavele ngathi mina awu uyadlala lo faka ama earphone ngeke azangizwe yazi wathi engene endlini nje ngabe ngishayikele kehle ngayithatha kanje ibamba eyo yangishisanga kanje i-frying stand mfethu digital ayi ngishisanga kanje i-frying stand ngidedele yabo mase ngiphinde ngiyabona ukuthi hayibo yazi lo mjito uzophinde aphume futhi vele ngiyibambe ngemlenze ngijikele ngaphandle the time ithi kahla kuphuma lento engathi iashe emhlophe ngibe ngiyibamba ngisitha kanje ngithi mengiyithawa kaphumanga lo mfethu shayikali ngishone enzansi ngifike ngiqashe nje ngakwesinye isitolo nje esilapha eScottsville esasiyi-pawn shop not as in pawn lo kushintsha impahla lo abantu abadala qashe lapha emva kwaso lesitolo leso yabo yazi ngiyambona mfethu uyabona ukuthi le eshe i-frying stand ayiseka aphinde abuze kumina athi mfethu awubonanga umuntu osethi i-frying stand so manje inhliziyo ngiyixoxa leyo nto mfethu yabo ukuthi ungaze ubone ngazi ukuthi mhlambe iyangijabulisa ayingijabulisi kodwa nje kuba khona izinto ezikanjalo la kufuneka ukuthi urisk ngempilo yakho ukuze ukwazi ukuthola ukubhema yabo ziningi nje mfethu ihombe ziningi ngelinye ilanga la ngasemathuneni ngihlohlwa nje omunye umfethu wale ngaphezulu athi azini mfethu ngeke phela mfethu kushayela ikhathi singabhemile ayisithi siyambamba omunye umntwana la ngenzansi emathuneni ayikuvele kuma imoto yazi mfethu zivele zime zonke imoto ku highway hey ayasibolanga kanje induku ndoda sathi singamule emathuneni basivimba ngale yabona ubale kusubonile ukuthi yazi sesibanjiwe manje yabo sabanjwa yabo manje sithandazela ukuthi njoba nje labantu beyigora kanje mfethu amadodo ondlekile ukuthi phela uswazi uyalicalculate uyakwazi ukubona ukuthi yabo la ngizoshawa kodwa khona la ubona ukuthi engizobola la yabo ayi manje laba ngiyabona ukuthi ayila sobola la mfethu agcina singashawanga lapha yathi intombazane ayingeke yona mfethu ngoba isiyitholile ifoni yayo yabo bathi bopha yathi hayi ngeke angibabophi bayekeni njengoba benjena nje labantu sikhona isidingo sokubopha abantu abakanje yabo so angiphatha kabi ke la amazwi mfethu alentombazane ngoba ngabona ukuthi kushuthi kahle iyasibona vele lentombazane ukuthi siboshiwe thina sikho isidingo sokuthi singaze iyokufaka ejele yabo impilo iphilayo ikubophe yazi ungabona umuntu engayiphe i-revenge uma wenza into kuyena uyiphara usuke ebona vele ukuthi impilo iphilayo iyakurevenge yona vele yabo uhlezi nje uthomasimbeni yeah wena nje mawuvuka usemasimbeni lize liyoshona uvuka ngemali nobuthongo uyabuthenga yabo noqaqake ke manje ke lama case yabo amacala nje ugcina usakhuphuka nokufunda kwakho angithi uthi wazohamba ufike ema-university no actually ama-university ngike ngafunda nje e-college ya khona into engayenza lapha e-college ibathi human resource into kanjalo i-HR hey cha inodumo bo-HR awusilandise yini human resource management hayi it's when umanager abantu in a work environment umanager indlela ababehave ngayo umanager nje into eziningi mfethu yabo yabo njengani ngaphandle kwakho ukumanage abantu omunye umuntu uzoke nje mhlambe athi useyaresigna fanele ukwazi ukuthi lo muntu waqala nini imali yemuntu oresignayo icalculatewa kanjani deductwa kanjani yabo o retire uhlukile kuno resignayo
akungeke nimbalele ngepercentage eyodwa yabo. Ziningi nje izinto. I-leave yabo. Njengoba engayiphathanga i-sick note kuzokwenzeka kanjani? Deductwa kanjani? Okay bekuyi-holiday. Okay usebenzile i-double pay yabo yonke leyo nto. Thina ke senza sure ukuthi yonke into i-up to date yabo. Angagcina umuntu ethi mhlambe uya kwi-family responsibility akasenazi insuku yayibona leyo nto ba-update nje abantu ukuthi hayi kwesibani usunensuku ezingaka yabo bayeza ke HR bezobuza ngoba ngikhumbula nje esibhedlela bekwamanesi efika njalo ezobuza nawo ukuthi simo sami i-HR nje ifana nenyanga yakho uma umsebenzi la kufanele ukuthi uhlezi okwasebenza esibhedlela ngeke ngasebenza ka Department of Health kodwa khona HR ngaphinde ngasebenza ka Department of Education Central Office eMajuba eNewcastle yabo khona futhi HR awubale nje zonke indawo kwasebenza kuzona lezi ezingconywana lezi engisho ezu2 kodwa ke ezinye bekuba amatoho nje ngoba bengisakhula yabo ngeke ngasebenza eSpringfield Park la eThekwini eResmed Pharmaceuticals yabo besilekelela ke khona sifana noDaka Boy bakhona yabo bese kuba ke ama-fame naloku kokufakwa ikhansela ukuthi kunali ikhansela litibambani la into ekanjalo kahle ngizama ukuthini ngalento yemisebenzi ukuthi ngumuntu mfethu ongawuqekela umsebenzi ngoba njengoba ngila umsebenzi wami okugcina uphele manje nje last month yabo ubusebenza ushunqa futhi kanjani ubhema ukhona umuthi mfethu osizayo iMethadone yabo iMethadone mfethu lethe nje umuntu obhemayo ithengwe namhlanje ungakwazi mfethu ukusebenza mozozimisela nje ungayishaya inyanga le mhlawumbe ubuyibhedele wena ke iyasiza mfethu ngempela yabo iyaqeda i-craving yabo so bekuyinto ezikanjalo ukuthi mekuthiwa mhlawumbe khona la engibizwe khona kuzofanele ngiyithole yabo kube bephila nje leyo mpilo kanjalo nje yabo lingathini lakho kubazali yini ongamele beyenze ukuvikela izingane zabo ukuthi ingawele idakamizweni abazali banomsebenzi omkhulu ekumele bawenze ukuvikela izingane zabo ukuthi zingawele idakamizweni uyabona ingane mangabe wena uzoza ngementality yokuthi uzoyenzela yonke into uyayispoila firstly uyenza ukuthi ingakwazi ukucabanga yazi ukuthi yona iyenzelwa izinto mase uphinde futhi uyiphi imali eningi ezogcina ingazi ukuthi ngeke phela ngithenga upoloni ukhona ekhaya yabo ngeke ngithenge iKitKat ikhona ekhaya yabo lento ama-drugs kwesisikhathi iqhamuke ngaleyo angle nje ukuthi unemali kodwa wazi uzoyenzani yabo ukuthi nje babheke nje nabo yabo bakwazi futhi ukuthi ingane bayilandele ngoba kuba nama-changes umuntu mesengene ema-drugsini so that bezokwazi ukubamba kuse-early kusanokuthi mhlampe kulapheke yabo ngoba mina I believe ukuthi kuyafika esigabeni la seku-azilime eziyetsheni yabo so ke abazali they must keep and close eye ey'nganeni zabo just nje ukunothisa these small changes ukuthi yazi umlomo wakhe ngathi uba mnyama yabo yonke lezo zinto ezikanjalo awuyazi usenokungcola inzipho usenoku yabo ekunokuvuka namamuthi usenokuvuka nje abuye ngo11 and continuously yabo ukuthi uthola ukuthi lezo zinto bayazibona kodwa nje yabo agcina umuntu ngempela mase sekuvela ngabantu abazofika nje basho ukuthi hayibo simbone ebhema thina bezo reporter la uthola ukuthi manje sengathi into strange yabo kwesisikhathi kuzondo yena lo reportayo yabo kwawena futhi oreportiwe uzozonda lo reportayo kanti khona la ekhaya if bekwabantu nje abanothisa izinto bebezokwazi ukusheshe babone yabo iqiniso lithi abazali abanaso isikhathi esanele nabantwana babo
Yebo. Uvuka eksena emsebenzini abuye entambama ekhathele, frustration yomsebenzi, kumele awashe, kumele mhlawumbe apheke, alala aphumula avuke eksena futhi emsebenzini. Bengakwazi ukumasterisha kanjani lokho abazathi benotice because mawukhuluma ngengane ephuma ekseni izibuye ngo11 ikhathi lezi abazali abasuke besemsebenzini ngazo. Wena njengomzali bengayimasterisha kanjani leyo nto leyo ukuthi babone mase kuneyinguquko ekhona ngomntwana wabo? Okay, siphila emiphakathini yabo. Yeah. Yazi uma ngabe noma umzali wakho esebenza, abantu abamtshela izinto zenze mina definitely awudabuli bazomtshela. Yeah, bayamtshela. Yabo, omunye nje uzothi awuyazi ngibona usibanibani ethawini. Ixoxela nje ukuthi ukubona ethawini. Sekufuneka uquleke manje hayibo ndoda kuthiwa ubonakala ethawini ubuyokwenzana ethawini. Into ezikanjalo lezi engiyishoyo, yabo. Ngaphandle ke komzali osebenzayo ozomdriblela nje ukuthi agcine engawabona ama changes kuwena. Eshawa nawo ukuthi ke futhi isikhathi esiningi akekho. Kuyinkinga ke lapho. Kodwa nje asingaphiki ngokuthi asikho siyasebenza. Abantu bayasitshela izinto ezenziwa izingane zethu. Okay. Ngokucabanga kwami ngifuna ukukhuluma ukucabanga kwami ngoba akukho ngamla kungami. Ngokucabanga kwakho phakathi kwabazali nothisha bengabambisana kanjani ukuqinisekisa ukuthi umntwana usemgqeni ngoba abantu ababa nesikhathi esiningi nomntwana othisha? Yazi khona into engiyibukileke mina kusazothanda ukuba umkansi mfethu. Mina ngibe straight ke nje mengikhuluma, angifuni ukuthi ngoba uzanywe indaba ye-solution mase ngenze ngazi ukuthi mhlambe ngi-against i-solution. Angikho against i-solution kodwa ngiyibona i-solution mina kule question ngoba ngibuke lento esikhona yezingane ekuthiwa ama-homework aziwenze nabazali. Abafuni abazali. Nabo abafuni bathi ngeke phela phinde kuzoba yithini othisha. Kanti sikhokhelana. Manje ke yayizwa ke question yakho ukuthi ngiyitheklisha kanjani ukuthi kungagcina kuyinto ngempela manje engathathi isikhathi eside ukuthi ingene emqondweni nabantu njenge condom. Yabo. Ukuthi ba understand yazi condom abantu bathathe almost mhlambe 20 years ukuthi babone ukuthi hayibo this is one of imizamo yokuthi sisinde kulento. Angeke ngidle inyama uswide ku plastic mina yabo yini it was new angithi njalo into meyintsha abantu bazoba nalento ukuthi bayiqwaye lo muntu uphethe ifoni esontweni yabo until uzowazi ukuthi hayibo khona iBhayibheli lapha efonini usuyaqala futhi manje angithi yini ibisayintsha. Yonke into kanjalo mekusasekusha kuba ngazuthi kodwa kwajwayeleka sibone futhi ukuthi this is normal yabo. So nabazali bethu ke nami bengifisa ukuthi kube kanjalo ukuthi lento yokuthi kusetshenziswane nje lento eqalwa i-department ukuthi basebenzisane nothisha abayamukele ngezandla ezimhlophe. Yiyo futhi ezobasiza ukuthi bakwazi nokunothisa mase kukhona ama changes einganeni kube early. Mawungasabuyi nama homework futhi awusafuni. Yes, yabo. Manje mebeyala le angiboni ukuthi ngakhona ukusebenzisana nje phakathi kothisha nabazali aqale la ekutheni wena phenduka uthisha nawe ekhaya mayisifika ingane qhubeke la igcine khona. Manje bavele bathini angeke phela thina nje asiholi phela thina yabo. Nginabo namabashana uthi nawo ama homework uthi amalume umenzise ngidinwe ngife ngisho ukuthi manje nayizole mina bengenzi yabo into kanjalo yabo akekho mhlawumbe abe munye nje ekhaya othandayo nje ukumenzisa yabo. Ukubatshela nabashana bakho umngozi beyidakamizwa. Abamasikho isidingo sokubatshela ngoba bahlakaniphile and laba abadala akukho engathi abakwazi ngeyidakamizwa through nje ukubuka ke bebuka nami close kanje yabo as umalume wabo. Yabo. Ungafisa ukuthini kubantwana bakho? Abantwana bami
ngiyafisa yazi khona into ekhulunywe umunye umfowethu engangimvakashele uthi angifisi yini ngelinye ilanga ukubona abantwana bami omunye ehleli ngala omunye ehleli ngala sizikhiphile nje nabo ngibaxhagile nje sixoxela kumnandi ave ngifisa ukuthi kube kanjalo so lempilo engiphilayo njengamanje I'm still fighting. I am a fighter. I know myself, yabo. And yonke into eyenzekile nokusuka kwami ngisuka le ekhaya yonke into nje ngisafisa ukuthi imendeke like phinde kube khona leya communication naleya relationship naleya bond yabo lento ukuthi ngize la ngisuke eMaritzburg akukona ukuthi ingoba ngusikhotheni noma ngoba ngikwenze ngoba ngifuna ukuthi ukuhlehla kwenkunza kugona ukubaleka isuke yokhokha amandla kuhlehla kwenqama yeah so ngifuna into kanjalo ke nami ukuthi ke kodwa ngibuye kubona bonke abantu akade bengisupportile bengithanda ngizotshengisa iappreciation ukuthi imizamo yabo ayiwelanga emanzini nokuthi imthandazo yabo le kuyiyona sustainile thina iyona nje ebambile nje imthandazo yabo ngiyafisa ukuthi lokho ngikureflect kubantu especially kwifamily yabo ukuthi babe naleyo hope leyo beacon of hope ukuthi at least kodwa ukwazile ukuthi ekugcineni ayimele angaceli kumuntu yonke into ayidingayo awukaze usazise ngebackground yakho abazali bakho ukhulelephi ukhuliswa ubani kanjani siqhamuke sesikha phezulu yeah kona ke I don't want to mention names especially yabo kodwa ke nginabo sisabathathu yeah ababili phambi kwami kube yimi kube ogcina phakathi kwamantombazana yebo akekho umuntu owumfana omunye and nje sikhula umama usebenza as a domestic worker yeah sabantu vele abangakutholi konke ngesikhathi esikudinga ngaso yabo so ngifuna ukuthini njoba mina ngumfana ke emantombazaneni ngizama into kanjalo yeah ukuthi amantombazane awu2 phambili yimi mase kuba yenye engemuva yeah kukanjalo nje uphu baba asikhulanga around umuntu wesilisa nje ifather figure azange ibe khona ke yabo into zabantu abadala nama ngingenanga deep entweni kanjalo yabo mhlambe abantu abangachaza into ezwakalayo ilaba ngathi engibabalile ukuthi badala kunami weke wabuka ukuthi imost engane eseyidakamezweni kazinayi father figure and yazi njengoba ubona kuyinto nami ngithe ngiyiveze kukanjalo impela ngike ngakunotice angazi lento yokungabi khona ifather figure ukuthi ifike yenzeni mfethu kwi self image yakho yabo kodwa inokudila ne self image yakho lento le yabo ikwenze ube umuntu ozithembayo kodwa I 100% mase kubalula ukuthi njalo mo disappointekile usathani athola igebhu ke manje ukuthi yazi vele uziphuzele yabo umuntu ongenayo ongabanga nefather figure njalo kubalula ukuthi ayitshela ukuthi mengabe sad or disappointed uzoduduzwa into ethize yabo uzoduduzwa into ethize yabo kanti lezi ezikhule nama father figures is strong uyazi ukuthi mengekho kukho angithi phela ubaba omqinisile yabo kukanjalo wekwalibuka kodwa ngeso lokuthi ke manje lento isizoba umkhokha izophumela einganeni zakho manje awukho einganeni zakho kodwa wena ukhona uyaphila yeah ngikhona ngiyaphila mfethu angikho eduze kwengane zami kodwa ke lento yokuthi ngisuke eduze kwazo I was trying ukuthi zingayiboni yonke lento yabo eyenzekayo
anginankinga nokuthi mhlambe singabona i-podcast ukuthi ubaba uvelile ekhuluma kanje ngoba ngizama ukuqwashisa abantu ukuthi lento yama-drugs iyakwazi ukuhamba izifike la uthola ukuthi awusazi ukuthi kumele wenzeni nokuthi nje kumele uqhubeke kanjani nje nempilo. Mina sengikuleso simo esikanjalo ukuthi angisazi kumele ngenze njani, yabo. Kodwa ke njengomuntu wesilisa omdala okhulile angigive uphile ukuthi ngithi mhlambe sengazwakala kuthiwa nje ngizibulele nginjani. Nginayo hope, yabo, and I'm willing to work. Ngumuntu kanjalo nje, yabo. Uthe kwaboshwa? Yeah. Wawenze njani uboshwa? Ethi kwama housebreaking. Yazi kahle kahle lapha kwi-MPTV1 izona abantu abathanda ukuzizwa lezo. Yabona ke shuthi kahle kahle ngelinye ilanga mfethu angazi noma ngayixoxa into kanje mfethu, yabo. Yabona mfethu samba nomunye umngane nami, yabo. Yeah. Sithi siyalunguza la wena mfethu kule mizi lesiqonqa, yabo. Yeah. Ngiyalifahla le lokishi lipho la mfethu kodwa lila eMaritzburg, yabo. Yeah. Nami sengingena nje ukuqondanisa. Yeah. Avela shaya igaslight efuna ukubona la ngaphakathi, sivele ngewindi, yabo. Phela ukhuluma nami, yabo. Angazi ikhalenda ngaphakathi uma sithuswa amagundane noma sithuswa amakati, yazi kuyenzeka into kanjalo vele sibaleke. Kanti ikhetheni siliyavutha mfethu, yabo. Sikunothisa lokho mfethu sesi distance uthi hayibo kuyasha lapha kulela khetheni sekade hayibo mfethu, yabo. Wangqonqa wonke umuzi ndoda. Ngqonqa wonke umuzi. Waphuma umama wabantu wakhala wazi waguqa ngamadodo. Nazi nezingane seyimile ibandla zibambelele incela iminwe lana nabo makhelwane sekukhona ama-engine fire mfethu. Sase silwela nje ukuthi thina nalo mfethu uma bengasibonanga ngoba bazo associate ukuthi nina nifunani ke nina la, yabo. Yeah. Nabalaphi ngeke phela ube se Ashdown emzini oshayo kodwa uthi wena wase Northdale and uyiphara, yabo. Kwaba into kanjalo mfethu and sababhlungu mfethu till today sisabhlungu ukuthi wangena endlekweni lamuntu, yabo. Into ebabhlungu engathi ungazi uyosho ukuthi sister yazi umuzi wakho washiswa yithi, yabo leyo nto. Kusake kwaba khona into kanjalo. Into engenza ngixoxe ngoba naye umfethu lo okuyena wayephethe igaslight manje njalo mengikhuluma ngegaslight bathi abanye hayi namange ayiphethe wena, yabo. Hayi nawe uyayixoxa mfethu, yabo. Yabo. Kwangqonga kwaze kwangqonga ngisho imoto yesibili yakhishwa lenye yokuqala engaphambili. Bathi mebethu ukhiya ungaphakathi kulenye akasakusangeneki. Yazi mfethu uthothi into enziwe wena uyayibuka usuyasho ukuthi, yabo, uyisola same time ukuthi yazi manje lana engathi mfethu ngingasiza ngazi kanjani, yabo. Kodwa don't ever mention ukuthi wena oyenzile leyo nto. Hayi ngoba mfana hayi abantu. Yazi abantu the time uthi wena uza kubona uzo apologize. Yabona nje kade ungibuza ukuthi ukuboshwa kwami okunye ukuboshwa kwami kuqhamuka kanjalo la ngithi khona ngiba honest ukuthi hayi mina oyenzile leyo nto. Yazi umuntu avela ngibophe ngempela, yabo. Ukuthi nje ukuboshwa comes in different ways. Okwami ke ukuboshwa kwakho kwakwenze njani? Angizwa ke mfethu. Ukuboshwa kwakho kwakwenze njani? Yeah, wona housebreaking into kanjalo nje. Ubanjwa kanjani? Phela uvele wenze housebreaking to uboshiwe. Angafiki kule part yokubanjwa. Yeah. Shuthi ngelinye ilanga sihleli nwayeke lo mfethu engeke ngimushe igama lakhe. Kade sasibabalekela labantu, yabo. Yazi mfethu ukuthi sincinzwa nje ka simple kanjani. Uvele lo mjita ngithi ngiyaphuma ngefastela ngiyabaleka uvele uyangigxavuna uyangilanda uthi mfethu yazini asingabaleki mfethu. Asiboshwe mfethu idlule lento, yabo. Yona okusho kwalomuzi. Hayi ke amanye nje ama house. Yeah, usibuyelele emuva kwakade kwenze njani?
kula mouse breaking lawo shibe belo bebamba ama fingerprint okay sishawa amakhamera kulezo indawo lezo ngichazele ngalolu hlelo bafana lolu hlelo lolu akulona olokuzokwengula noma lokuzokhekheleza all right lolu hlelo olokufundisa abantu uma uzothi wena uboshelwa ama house breaking kodwa futhi ungayideep kusofundani lapho ake nje manje sitshala indaba ama fingerprints angithi kunengane nje manje ezohamba igangi ingazuthi ama fingerprints ayasala laba fo asidlali la sizofundisa abantu ngempilo yezidakamizwa yingakho siyasifune ungene in details mawukhuluma ngendaba yokuganga kwakho uzugcina ubanjwa mfethu kunelokishi la lisemkhondeni kuthiwa isesakha kwama shacks lapha yabo shuthi ngokuba sema drugsini bese ngihlala kasisi wami kwenye indawo nje engase Scottsville Orip I think ay naye agcine ethi sisayingeke mfethu ngizokukhokhela iroom emkhondeni ngoba manje ngempela ay ukubuyele kulento yabo uyaqhubeka impela nje uyabhema manje sisaba nokuthi uzosintshontshelwa izinto yabo leyo nto ngigcine ngikhasha lapho beloke bekhokha mhlawumbe bakhokha nje inyanga zambili banothisa ukuthi kwasendlini izinto uyayidayisa futhi yabo hayi bagcina benga babesho njalo vele bathi bazokhokha 2 months 3 months mase nami ngiyaziqhubekela ngisho mengihluleka abaphinde balekelelwe yabo lana ngicine sengishomana nabo ke labafethu laba abawu2 engeke ngize ngibasha amagama labafethu babhema ngokuntshontsha nje kuphela abacela benzi abasebenza abacela imatoga benza ilutho nje yabo and bayayiphatha izinto zontshontshwa yabo ngike ngifike nje endlini nje kukhona wena teku wena dini wena diesel wena bani wena jacket igqoko yonke lento le ayikho into abangenayo ama laptop ama digital camera yabo ama gadgets nje banayo yonke nje into nje bakuthola futhi every day yabo mase ngiyazibuza mina ukuthi hey khona umuntu mfethu okwazi ukuthi aphante nje ngokuntshontsha nje lo muntu usengcupheni kodwa manje kuya interest ngoba ubhema 500 abhema ama 1000 yabo mase bethi hayi sokuphatha mfethu nawe uyiphathela imali yakho mfethu ungaloku uhlupheka kanje uloku ubhema ngokusogora yabo hayi sigcineke sihamba nabo ke siyoganga lapha masiganga mfethu indlela esigcina sibanjwa ngazo la mouse breaking engwabalayo ngoba nje yena lo mngane nami yena washayelwa u4 accounts wama house breaking wagwetshwa wayebhantshini semebuya ke washona mina kwaba u7 months kwasho ukuthi adla yena kakhulu la mouse breaking futhi ithupha zakhe zisemzini eminingi mfethu kwaba into kanjalo ukuthi noma kuvela kodwa ngisho kuma camera ngoba yena kahle kahle uvela kakhulu kuma camera yabo aphinde futhi nabantu abamdescribeayo kanti khona nabebeka bembona bakhona bekade bembona ngoba nje ngikhumbula last time nje sasize siyenza ihlaya kuthiwa uyabaleka besho igama lakhe bethi uyabaleka kusho abantu abamfunayo ukuthi sinenkinga ukuthi yena sesiyamazi kodwa inkinga uyabaleka yabo uphuma nje nikhona nje so ke sigcine sesizwa ukuthi abantu abafunakalayo manje sebenokuhamba manje nezithombe yabo ukuthi animazi umuntu kanje uthi mawubheka lesithombe uyabo ukuthi kwakuyi footage le akusona isithombe se-ID yabo kuloke kuba into kanjalo ke kuloke kuba into kanjalo nathi sesishintsha indawo manje ukuthi okay siyafuneka emkhondeni siyohlala edeni hawu labantu sebezule futhi angibazi bezwa ngani ukuthi sila edeni yabo agcine sethi kumngane nami ngeke mfethu ngendlela esesiyichiche ngayo indawo asivele singabusabaleka yabo ngoba sababona nje sahleli kubo ke ngiyayikhohlwa leya ndawo ingalapha ingasesinathing kodwa ngale kwentaba sasihleli kubo lapho athi yena enemfethu sithi nayiven yabo siyabona nayiven mesilunguza nje siyabona vele athi nje singabaleki hayi wangixakayo ngalelela ngathi mfethu yabona namhlanje hayi it's our dying day ngoba manje akusizi labantu bazosibamba sesihlanganisile lifeini
okwakobani ugwetshelwa i-house breaking mhlambe it's your wedding day uyayibona leyo nto ubiziwe emsebenzini uvele ngempela mhlawumbe uthola umsebenzi obuzokukhava mfethu yabo mhlawumbe more than 10,000 rand 15,000 rand obuzowuthola ubanjwe ukuthi awukakasevi lapha isentence yakho futhi ahlahlela umjida wayesefuna ukushintsha mina ngayithanda leya sengiyithanda eseyichaza sesingaphakathi ukuthi yabona manje yena uzogwetshwa ngoba yena wehleze esho kanjalo ethi yena uzogwetshwa yena yabo kodwa into ayithandayo already useyabala yabo iya-contributor-ke iminyaka nayo ihlalile esitoksini noma ngingazi contributor kanjani kodwa ngeke uhlale 10 years esitoksini bese bephinde bekugwebe 20 akuvamisile ukuthi kube kanjalo mose uhlalile u10 years mhlawumbe ubalwa phe kwawo yabo njengenkomo zamalobolo ukuthi phela ngeke futhi sekukhona ibanga selihambile yabo already yabo sesingasimgawula kangaka yeah no bafo engithanda kakhulu kulokhu ilento eyithupha ehamba isala mfethu uyenze into iyithupha isala uyenze enye into noma ungaphunyuka labo okubamba khona uyojeze lonke lamacala owenzile ngeyithupha zakho nengicabanga ukuthi namhlanje sona sifundo esikhulu osishiyile kubafana abancane abasafomayo abasakhulayo ziningi izinto eziyayizibukeke zincane emehlweni omuntu uma ezenza kodwa imphumela yazo ziyinkinga ngendlela yokuthi abanye bafisa ngisho ukuyibulala ngoba kunantu abanama criminal record njengamanje abangazi ukuthi bayowashonsapha umuntu useyilungisile impilo yakhe mhlawumbe wabuyela ngisho esikoleni omunye wayema university kodwa ekugcineni mase kumele aqashwe uvinjwe i-criminal record ngento uvinjwe i-criminal record yeah ithupha mfethu zihamba ibanga elide kakhulu zihamba ibanga elide kakhulu so nje mfethu siyabonga ukuthi ube ingxenye yokuzoqwashisa abantu kulolu hlelo iMPTV1 bafowethu leyo yethamele i-How I Ended Up in Drugs okuyingosi engaphansi kwaSitebele iMPTV1 lapho sesilande khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuba bawela kanjani ezidakamizweni lokho sikwenza malungana ngqo nokuzama ukuqwashisa umphakathi mangabe uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu luchungechunge siyacela ukucindezela subscribe button ucindezele nebell lokho kuyokubeka emathubeni amahle kakhulu ukuthi uma khona into engiyiposayo iyokenqeza ocingweni lakho uthi mawungena ngaphakathi ke uyobusuzitholela isiqephu sangalolu suku mina igama lami nguprofessor ngingwakamkhize ngidabuka phansi kwanongoma esigodini sabha umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi ngakho ke siyacela abantu bejoine imembership mina sangincenga hola bro